eniyicelayo. Aye uthando. So mfethu sibonile mfethu ukuthi ke bajabule kakhulu abantu ukuthi bakubone namhlanje. Ngicabanga ke ngokubona kwami mhlawumbe bakubona oqala ngingazi kodwa. Ngathi bakubona oqala abantu bajabule kakhulu ukubona kule ndawo. Ukuthini ukubona kwakho abamdlela abantu abakwamukela ngayo ke ngokuthi uzenzela amahlaya ke utrendisa ingoma zabo abacula amaskandi. Mina mfowethu lo mbuzo obuza ungisindi. Engingakusho ukuthi kuphela kubantu ngikubona. Mina ngisho ama-robotini Skinkile sawubona. Angathi sizishiwini vele ngimele ngishaya ivideo khona lapho. Okhombisa ukuthi njengoba ungazi nje ungikhethe kwabaningi ngibalekile kuwena ufuna ngikunike isikhathi sakho. Ingakho mhlawumbe nazo mhlambe khona into enginayo sengithathe lento cha ngithathile lento. Abantu bangithanda lenkosi yami original. Then ngizafuna ukubuza ukuthi awuyithatha into yamnyuko. Jabule segazi. Hayi bengakayithathi. Shima ngayithatha engazi ukhaba. Yacaza ndiya manje abantu banginika uthando nami engalilindele. Bangibiza ngomculo ngingemculo ngoba babona into engenzayo isezingene ongathiwa impela sengumculo ngoba ngiyabahlonipha abantu, ngiyabathanda abantu ngibenzela yonke into abayiyona. Mhlawumbe ke ake ngibuze. Kunento ilwana ofaniswa nazo lapha online. Akukuphathi kabi lokho noma nakuloko kuthanda njengothando. Ngicela ukubabonga bonke abangibiza ngembongolo. Obuka manje obheke sengidumile abaye babo babethi ngibheka. Ngavele ngaduma nengiqamba amagama. Abantu engawabonga mfowethu labo ukuthi nento engikhetha ukutshela ukuthi abantu into yazo bengithande. Ingoba into abangibekayo nembi ngibeka enhlizweni ngiyilahle ngoba ngazi ukuthi vele kusokudlala. Awuyithathi personal. Cha mfowethu. Njengoba ngabheka ngijabule ngiyazi zokhola. Ungibize ngeguzu, bangibize ngeguzu lezi insuku. So mfethu ithini into mfethu ngabe uyathatha nawe phela cathi uba umgqube uligqumezelile ukuthi bona nithathe wena kade vele indoda esebenzayo unamabhizinisi une-hardware une-veli elikondlayo yonke uthatha nini kumina kuyintokozo ukubona uba umgqube ekhombisa ukuthi kumaskandi kuyakhulwa ukukhula kwakho kufanele uganwe kuyintokozo kumina ngoba ubaba osemdala kumaskandi kodwa osematheni kumanje okhombisa ukuthi njengoba eganwa manje useyindoda ngokusemthethweni uyilegend ngamaskandi ephilayo esematheni kuhle kakhulu onze baba umgqube ngiyakubonga kakhulu fana kwenziwa babulanga ukugana osemthethweni ngiyakuthanda kakhulu ngiyafisa ngemilanga ukuthi kube into yenzeka mina lento yenzeka la ekhaya awuphendula umbuzo wami yeah ngizibuza ukuthi mina uthatha nini angithi bhuti sikhuluma into engakenzeki la iphupho iphupho wazi ngathi unyaka uzazobe nginemillion ubeka imali iminyaka eminingi mhlawumbe va 3 years usithi cha mfowethu cha hayi nami sizowahlangana sekuze kwalunga nakimo ukhona kodwa sombona ukuthi hayi kulawa bayilili okay siyabonga kakhulu mfowethu ngiyabonga kakhulu siyabonga kakhulu asibonga kakhulu eKhaya TV2 behlelele lapha insizwa ke uSkinkile ikhona lapha ke online TV siyabonga Sasinente sayon hey xabane sayon hey shingalana mzingeleni sayon sasinente sayon hey xabane sayon hey shayana mzingeleni sayon sasinente sayon hey qamangoda manje sayon emisidu manje sayon sasinente sayon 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 sasinente sayon hey xabane sayon hey shayana mzingeleni sayon sayon hey xabane sayon hey shingalana mzingeleni sayon sayon aw hey sayon sayon hey sayon sayon hey sasinente sayon hey sayon sayon hey sayon sayon hey sasinente sayon hey sayon sayon hey sayon hey sasinente sayon hey xabane sayon hey shingalana mzingeleni sayon sayon aw hey sayon sayon